Ngibuza abantu emakhaya ukuthi khona-ke efrijini lakho. Uma uphika ukuthi uJesu uyinkosi, pho yini egcwele efrijini lakho? Uma uphika ukuthi uJesu uyinkosi, uyithatheleni ilizwe? Uma uphika ukuthi uJesu uyinkosi, indaba wathengela ingane into engakhisimusi? Uma uphika ukuthi uJesu uyinkosi, indaba ungaphela umsebenzi? Uma uphika ukuthi uJesu uyinkosi, kwenzakalani kwakho kwanesidididi? Lo anti ovele eMaritzburg uzokwenzani? Uma uphika ukuthi uJesu uyinkosi, sizomemezela, sizothuzelwa umbuso wababusi, uJehova Shama, uJehova Nishi, uJehova Chicken, uzelwe uqiniso, uzelwe umkhululi wabantu abagulayo, abaguleke bagule. No, uma ke wafika wazalwa, abagula baphila, abahluphekayo bayanyuswa, basuswa ekuhluphekeni babekwa kwenye level. Somebody shout hallelujah.